Chili's into enjalo-ke lo uJonas lwa inja nje funa vele ehlisa umoya wakhe nje lo wasisa amyeke vele ingane zakhe ey'ndala. Kwi-polygamist, yo guys, leya show iyafundisa. Ifundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebeyade yenziwa uJonas laphaya. Ayisobisho abantu besifazane asebekhulile. Bayinake leyanto ukuthi amadoda nje akazwani ne-argument, akazwani nesicefe. Ayayithanda ipeace. uJonas into abeyenza ebimxosha kakhulu. Noma ningathi nguJoyce. Noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefune bayinothise lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo hayi bandla shame noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and don't forget to subscribe. So Netflix kuphume series The Polygamist, and it's a nice series. Nihambe ninoyibukela guys. Ivusa amanqeba amaningi kubantu besithembu, especially abantu bakwamseleku. And abantu abajulayo kakhulu nabathandanayo nabashadile nje. Abantu bebenza ama-cheating reviews. Yo guys nje bokuyinyakanyaka solo ngiphumelele show. So umayeni ukhulumile iphathi yakhe because ama-fans bebacela nje ukuthi sicela eyakho iphathi ngoJonas, and she was like uJonas nje uyinja chili bites. And then some people were like, oh kahle kahle usho umseleku lana, and naye wahamba wayosho evidweni enye ukuthi no bengasho umseleku per se, but then bese ngisho ukuthi like le show uma ngiyibukela nje uJonas bekawumuntu o-wrong kuyo yonke nje acrimony. And then this afternoon uSamngekhwela wacela uMacele ukuthi enze i-review eyakaJonas, and then eyakaJonas noJoyce, and then uMacele wabesekasho ipoint yakhe ukuthi yena yabona mawumfazi you have to support whatever indoda yakho eyishoyo, and you have to keep quiet. And indoda ayithandi nje la kunomsindo khona. She even mentioned ukuthi nibonele uJonas every time abafazi bakhe baba ngumsindo bekaphuma ahamba. Indoda ayihlala la kunomsindo khona. Hey guys, waphinde nje ukhuluma okuningi yazi, waphinde wakhuluma ukuthi as much as uJoyce akwazile ukutrapper uJonas ngento ayithandayo, that means indoda ungayitrapper nje nanoma kanjani. And people were like, same way as you trapped uMusa ngoSamke. And she was like, hey mina nginandaba noma nakhuluma nithini ngami. Guys, what are your thoughts on this? Thank you for watching.